nongayidli intsha yozayidle la insizwa uSikweletu le EP ayikhiphile 3 weeks ago before nje iValentine ngiyacabanga ukuthi 13 February around that time uSikweletu sesisithi isikhathi sendaweni amaskandi sesisithi impela and shows ukuthi ukukhula sekukhona sibonge kuSikweletu ukuthi abekezele all this years kuze kufikela ngoba nesikhathi lapho ngoba nesikhathi lapho banama challenges but kuyajabulisa ukubona ukuthi sebuyele egameni full time. So ingoma zakhe kaSikweletu ihamba kahle kakhulu Nkosi yami, zihamba kahle kakhulu, especially ingoma ethi into enhle. Leyo ngoma leyo isidlule kuma views 507,000k. Leyo ngoma leyo iyona etrenda kakhulu kulamalanga. Kulandele ingoma ethi Usevumile featuring Siyanda Shabalala. Leyo ngoma le ina 238k. Angazi noma isese kuma trending song or kanjani. Bese kuvela ethi Umathandana wenu featuring uSney Umphemba Ndlela Sompisi Bell. Ina 156k lo ngoma leyo. Bese kulandela le ethi Kwandonga Siyawa ina 97k ke lo ngoma leyo. Sele kancane ukuthi ihlanise 100k. Aphinde futhi aphule elinye record Sikweletu iBorn Free wachileza ngicabanga ukuthi ke elandelayo ithi Sebeyazenzela ina 113k ngathi ngijumpile. Bese kuba ethi Never Let It Go ina 78k. So as much as uSikweletu ethe uzokhipha nango God or ngoMay angikho sure, kodwa ngwathi mina isambahle kakhulu le EP. Isebenzile ingenele kubantu abantu bayayidlala, inamba ziyakufakazela lokho ukuthi isamba kamandla. Angazi noma le ezofika izobe siseduzane kakhulu yini because ubekhiphe ngoMay last year. Beku right vela akhiphe manje belingekho iphutha, ubenza kahle kakhulu. So angazi ukuthi in 2 months mayiphinde ekhipha angeke umsebenzi wakhe omuhle kangaka ugqibeke uvaleke ngoba usebenzile uSikweletu ayesemdlela amandla akhe ephila umfoko achileza. Kodwa nje yilokho bengifuna ukuveza ukuthi inhle kakhulu EP yakhe. Aqhubeke njena ayibheke ukuthi yenza kanjani online because izomzuzisa okuningi, ama-million ayaza. Lokho akuyona singayijaha into ezayo azo enjoy nje kahle amhlophe. So qhubeka njalo nje Sikweletu, ibamba njalo mfowethu, mohamba lendlela okuhle okuningi uzokulandela nabanye befunde ukuthi ubeka umoya phansi uzehlise ushaya ispan sakho. Izinto ezinhle ezokulandela empilweni inoma kanjani. Abantu abastreameke le EP kaSikweletu edlisayo kulamalanga. Ezinye ingoma zakhe ama trending songs enjoyeka kakhulu, zimnandi, especially into enhle. Bengakhohlwa ke nokudlala abanye abaculi bebaphushe bebekwenye izinga ngoba siyajabula sibona uMaskandi uyaphambili ukhuphuka urola because kumele urule wona uMaskandi like it or not. Kumele uyireache leya height, leya level le ebalekile ukuthi ube on top. Sesithi isikhathi phela uMaskandi siwazi siudlala kade saqala ukusupport. Bayafika abafana ziyafika intokazi bayadlula abanye befike yabona amathande maningi. So noSikweletu la sebekuleso age leyo ukuthi sebekhulula umculo wa understand ngcono, sebekwazi nokukhipha iEP nje esikhaleni ngalendele emonto and EP yakho ifike emnandi ijabulele kakhulu. Sahle siyabonga kuyilokho nje ngifuna ukuveza ngale EP kaSikweletu ukuthi isikuphi ngokuhamba kweinamba lapha ku YouTube. Ngisalahle.